Sizonithatha sinihambise niyobona lapha ukuthi ikhaba liyakepezela lithi. Bese nisitshela nibona ama project esiwaqalayo manje. Kuningi esizokwenza. Ngenxa yalo SAFDA ama officials omnyango agcina mhla umhlaba utransfer ahamba masolokohlo. Awaphindanga abuya kuze kube manje. Uyabona ukuba uSAFDA ungekho ngiyanitshela ngabe zonke ithelo zibolele ehlahleni. Ngabe namhlanje siyihlaya. Kodwa sihlale phansi nekomiti lamsasenze nje. Kubuye sengathi ukufika kaSAFDA kule ndawo ubunze omkhulu kumehluko njengoba amasimo akhombisa Yes, ngadlala mina. Bayakwazi. Isela kithi le. Ngiyathatha mambuka. Mina ngiphinga ngeke. Uthothe uphumula mfiki. Ngeke sadlala mina. Namhlanje besenza i-inspection kuma properties wonke akadludla sibuka i-damage eyenzekayo since uSAFDA aqala ngoJanuary. Siye sahambela ke amaplazi ambalwa la sifica khona ukuthi umonakalo omkhulu kakhulu. Kodwa uye wasithinta inhliziyo kakhulu emva kweminyaka u26 silwela ukubuyelwa emhlaba yethu. With first year of our harvest kutholakala ukuthi uSAFDA wenze i-damage enzima kakhulu ngeproduction ye-avocado ekuyona production noma i-product esidependele kuyona kakhulu njengesizwe sakadludla. Siye saphatheka kabi-ke nokubuka nama-farms amaningi indlela damaged ngayo umoba itubu ezingamanejwa saphinda futhi sanenkinga kakhulu mase sifika la kunezindlu khona uthola ukuthi ziyaqaqwa ziqaqwa amarufu kukhishwa intambo ikagesi kuqashulwa amakhebuli kagesi kuthathwa amaphampu kuthathwa nje yonke into okutshengisa ukuthi siyothi sithola amatayitela alomhlaba esingazi nawo ukuthi siwathola nini. Vele kusho ukuthi iyobe iphelile nje yonke into okufanele siyithathe esandleni sikaSAFDA ngoba kuyatshengisa nje ukuthi uSAFDA uzibophezele ekuprotecteni noma ekuvikeleni amaplazi wethu nasekutheni mhlamba amaplazi wethu abe ne-production sustainable ene long term sustainability. Njoba nibona ke ukotapeya nawo ugcwelela ngaphakathi emafrijini angasebenzi nawo ngonxa ukuthi uSAFDA uhlulekile ukukhokhela ugesi. Sinenkinga ye-loss esingazi ukuthi sizoyenza njani kulonyaka ngale product ezolahlwa yonke ngoba kuyacaca ukuthi wonke lo avocado uyakolahlwa. Okunye okulandela lokho kuukuthi ngalesikhathi ufika uSAFDA la ngoJanuary waphuma kuma TV kuma newspapers amaningi uthi bekhuluma madlala bethi benozulu bethi seloko kufika uSAFDA eMelmoth amaplaza acwebezela. Nibonile ukhulu olusemaplazini eMobeni, nibonile indlela ihlahla zika avocado ezife ngayo eyithombeni. Umbuzo wami uthi ke kuyothi kuphela iminyaka emibili noma emithathu ayobe sekhona ini lamaplaza kulesi simo esisibukayo. Amanye siyezwa kuthiwa yasha and kusiphatha kabi lokho ngoba thina sikhathi senza lama claim wo5
sasibheka ukuthi so supportana to one another ukwenzela ukuthi lama plaza akwazi ukuthi create umsebenzi yabantu abasha. Just a month after SAFDA has been granted this court order by Judge Maharaj, the surprising news was that we received news that this board was no more in the space. It was taken out, and we were not informed by SAFDA who took this board out. Kuye kwasijabhisa kwasidumaza masigena ngaphakathi lapha ePark House esikade savalelwa kuyona silo savalelwa la stake kuyona sathola ukuthi ukungena kuka SAFDA kwaba iziviki nje nezinsuku ezimbalwa sezwe kuthiwa isikhishiwe iboard lethu elichaza ngesizwe neproperty yalo esalixhaswa abalimi laba ababevele bekhona basenzela lona basifakela lona ngeindleko zabo. Kusijabhise kakhulu ukuthi uBongani angahlangana noSiyabonga Madlala ongena ngisho isihlobo kwaDludla bahlangane ngokuvumelana ukuthi akukhishwe iboard lesizwe kuze kuhlukumezeke ngisho abalele phansi imbala ngoba nabo bebejabula bebona umhlaba wabo ubuyile. This is the board that was stripped from the main entrance, and it was newly fixed there, and it was sponsored by the previous farmers who said they will sponsor it to us. And very high quality board. I don't know what's wrong with it, and why SAFDA decided to take it out without informing the owners of the property. We are the owners of this property, and we didn't give them any instruction to move this board. Yeah. High quality board, cut quality errors. Yeah. On a farm that is the highest productive farm. And they still use the same. That is why we have. That Still is use the why. same emblems, everything. Yeah. Nothing wrong with the emblem, nothing. Yeah. It's just us. From us. It's the owners that are not. Uma sekukhishwe lela board ngicabanga ukuthi akuthintekile inhliziyo zethu kuphela, but nabo njengoba belele phansi bathinteke kakhulu nomdalo osinikeza amandla ukuthi sikwazi ukubuyisa lo mhlaba wethu nowokhokho emabhunwini noweyizukulwane ezizayo. Uye wajabula kakhulu uma ebona ukuthi izifiso zakhe nemkhuleko yethu kuye kwaxhumana ukuthi ubuye umhlaba wakithi. Kubhlungu kakhulu ukuthi siye salithola ngaphakathi ePark House iboard ukutshengisa ngempela ukuthi alintshontshwanga lakhishwa uBongani behlangene noSiyabonga Madlala owuchairperson wakaSAFDA. Sisafuna ukuthi ke uBongani abuye ezesizweni azochaza ukuthi uxabene ngani benoMadlala ngeboard noSAFDA ngoba phela lela board lifakwe emhlabeni wesizwe sakaDludla, alizange lize lifakwe emhlabeni wakaSAFDA noma emhlabeni kaBongani. Yeah, siye saba ne members eParliament zeDA njengoba yayihlupha kakhulu ngalolu daba lakaDludla. Sibonge kakhulu kuAnet neThimba abefike nalo neintatheli abefike nazo ukuzokhipha udaba lomhlaba wakithi indlela ohlukumezeke ngayo ngenxa yesandla uSAFDA awuphethe ngaso. Ngangivele ngishilo kwasekuqaleni ukuthi uSAFDA awuzile ukuzodevelop amaplaza but uzodlwengula amaplaza wethu ngoba siyawazi umlando kaSAFDA and siyayazi icapacity uSAFDA nayo ukuthi ayikho capable enough ukuthi angarana i-commercial farming enjengale. Inkinga esinayo njengamanje ukuthi ibhlungu into eyenzekile kulama plaza, but sibonga kakhulu isupport kaAnet all the way from Cape Town ukuthi abuye azosilekelela ekutheni senze more inspection because besingatholi ngisho ithuba lokungena emaplazini, but ngesandla sakhe
sikwazile ukungena sibone umonakalo ukuthi mngakanani.